Khathele kulolu bulungiswa kulomndeni. Ngathi impe ngapheli. Oh, imake manje. Khona ukuthini umuntu ukhathele? Wena. Kathi kuhlezi kuwena umuntu ohlezi utshela mina ukuthi asiphushe kodwa wena manje utshela mina sangi. Jama. Ukhathele. Ngidlule kuba umncane isidende namhlanje. Aha. Akahambe kahle mfowethu isimo sakhe. Sonke lesikhathi bengimsiza yena nomndeni wakhe. Kodwa manje ngoba sekushona ubaba. Hayi ngeke mfowethu. Asike ngami la. Ukuthi uma ubheke mina. Baba umncane ubheke mina, ingane zababa umncane sibheke mina. Ngiyasindelwa manje mfowethu. Ngiyakuzwa Jama. Ngathi ngiyacela-ke. Uma beyikhona enye indlela. Mhlambe bengizokwenza kanjalo kodwa ayikho enye indlela. Uma kukhona okuncane bese ungasisiza ngakho ngiyacela. Khuleka mfowethu. Kwenzu. Yini? Uyikhona into enzalile. Ngizaleni. Uma Mdlamini ufike wangibiza wathi ngiye lapha kini wazenza umuntu ofuna ukwazi ngalento yami yokusiza izingane ezincane ngamakheke wangathi ufuna ukufaka isandla chiki sebengithethisa benobaba. Imake uthethiselwane ngawani? Bathi angazi kumele mina ngikutshela ukuthi uyeke lento yakho ukufuna ukusiza abanye abantu bakaDlamini. Kwenza abazali bakho bayitshela ngoba khona ungaboni ngasolinye phakathi kwenu imini umsusa wayo yonke le nto leyo. Yini? Awena namhlanje yaphela yonke lento leyo. Hayi buyaphi manje? Hayi buku. Jama, ngiyoqondisa igwegwe lapha kaDlamini, okay? Hayi ngihamba nawe mfowethu. Kwenzo. Uma nawe impela, Nkosi.